sukuma nokubingelela uzoqala ngomama kwinyanga yabo esontweni lokugcina ngibingelela umama bonke egameni kaJesu ngibahle bomama haleluya ngibingelela obaba egameni kaJesu ngibingelele abafowethu ngibingelele osisi no Sunday school amen bazalwane ngokukhulu ukuphuthuma akuningi engizokusho Jesu engizokusho ngizokhuluma nabantu abasha njengosisi wabo othe ukukhula kunabo khona abancane kakhulu amen aba teenagers bese ngibuye ngise nabo mama Nkosi noma ngeyena umama kodwa ngizobuye ngise nabo mama amen haleluya ngiphatha komuntu omusha Nkosi ma-teenagers ethu nami ngila ingane yi-teenager sengingasho ukuthi nguma wenu ngizoqala ngokusho ukuyiphatha nokukhetha abangani bantu abasha ngicela singenzi noma ikanjani singabantwana ake sihloniphe kufuke leya nto enhloniphe endala lokusaba umuntu omdala ingane zamanje ayisasabi sezenza noma ikanjani ihambe nje nomfana ingasabi kuya esikoleni kuze kusuka wena indleleni ayisabi ngekusho lutho phela ngithi awuyena umzali wayo ngoba wathi akhuluma kususa uthanda ukukhuluma haleluya ngiphunyuke kwesinye isikhathi enye into engikhona iyayivula nomfana nje ifunda lapha esikoleni ukuthi ingacishe ngakhuluma ngesisho ukuthi yaphuma ekhaya siya esikoleni yahamba yakamfana yadlula nje ngo-7 ngo-2 wayikhipha futhi haleluya usuku ngithe ngibona umthisha wasehluma wayikhipha ingajabula wayikhipha unzimande elandile kwenye indawo bazalwane ngicela ukukhuluma ngeingane u-social media bafethu izinto enibhala ku-Facebook mengathi manje abazalwane abakhipha amafoni ke nibakhombise lamafoni abangangithengelanga yona lento eniyenzayo Jesu ngashobana umzali wengane izinto eziyibhala Jesu sibhala izinto ngemibhalo nawe uma wayo Nkosi izinto ezibhalwa ingane zethu siyasabisa kakhulu ayitshela azizwa ngomuntu sijaha izinto engaphezulu kwazo mina ngizothi njake ngifunda ukulinda sina sake salinda sina sahlala akaze mina ngase ngimphoqo wami umzali nangukhona umzali mina akaze ngigade angaze futhi ngikhule phambi kwakhe ngikhule nabanye abazali babengikhulisa malumekazi wami angaze mina ngibaphoqe ngisho ukuthi umuntu manje uyavuswa uyambuza angaze ngize ngibaphoqe ngoba indlela engangiyiphatha ngayo akekho oyengitshela njengamanje mhlawumbe Mungu ungangibuka njengesidididi mina ngihlakaniphe kakhulu haleluya mina into ngibonisa lapha ya umuntu engenzama nomfundisi akhuluma umuntu muzekhuluma ukuthi umuntu onjani haleluya abanye abangani benu musukuzenza into ongeyona uzogcina usukhulela ingane ongayazi nokuthi kangani Jesu lalelani abazali benu lithi iBhayibheli umntana ozonda ukuyana noswazi uyahlazisa abazali bakhe haleluya khula ngendlela abazali bakho abazokukhomba ngayo ngelinye ilanga sibalulekile haleluya angazi uma ngangathiwa ngaleso sikhathi ngangiyeka isikole ngithi ngizala ingane kwako bekokwenze njani ngoba emakhaya ngithola yonke into nginika imali yokukhela nenzela yonke into kodwa esikoleni nifike nizokweni uthola awusayo esikoleni uqala isikhathi sokubuya nawe siyabuya umzali wakho kwazi ukuthi wena ufikile esikoleni mina ubekeka ngamhlambe ngendlela engicabange ngayo ngabe ngisho umuntu osuke lethi ingane esikoleni mhlawumbe ehamba ngestaff kube nebhuku mhlawumbe esikoleni efika sayini ukuthi ngilethile mina mayisephuma bhala futhi ngithathile ngesikhathi sesukuthi ngoba ngelinye ilanga hayi siyovela ngicela niphathe kahle isikole sibalulekile fundani nisebayahamba abazali benu emhlabeni uyahanje emhlabeni akuhleziwe uzokushiya ungenalo ukuthi ungakwashi ukuthenga isinkwa yobe usuyinkinga kubantu ozosala nabo abantu-ke bayiphilela impilo yabo akekho nabo ongakwazi mina ngisho ukuphakayo khangithi phaka funda ukuthi uma uthola imali noma edrobheni phatha isinkwa njengamanje ngizamtshela useyakwenza mina isinkwa ngaqala ukusithenga ngifunda isikole uma ngithunywe kufuneka ngibuye nesinkwa noma ngedrink ekhaya njengamanje mina ukuzondla ngeke kuze kungihlule ngisho kuthiwa kwenzakalani Jesu sifundiseni Jesu bese bazalwane bese ngibuya ngapha komama
Ngizokhuluma nje kancane nomama nibantu badala kunami. Omama siyanithanda nendlela esikhulise ngayo. Okuningi siyakufunda kunina. Siyabukela kunina manenza. Besicela ukuthi uma umama konakala ngisho esontweni ukuthi wena umama. Ungabe umama ekhaya lakho kuphela. Esontweni usuwenye into. Noma usuyaphithanda nje uthando eyomunye ingane sithande ngokufanayo. Sifihle ihlazo lazo ungabikho ingane ozoyithanda kakhulu kunenye. Ingane mase bayisontweni lapho sithola khona uthando. Manje nenkinga ngize kumama thizeni ngimtshele inkinga yami. Akangifukamele phela. Akumusho kuba indaba yakhe asehambe isichela. Hallelujah. Mina ngakhuluma nawe. Thathe ungone ngibe ingane yakho. Hallelujah. Mama indlela eniphatha ngayo siyayibonga word of God sifundisekile kuleli bandla bazalwane. Hallelujah. Siyabonga ukuba nomfundiso njengoba budlamini. Oh Jesu. Nobaba uyasithanda bazalwane. Hallelujah. Mama uyasithanda. Hallelujah. Bona nabazalwane sebeya adoptile lesi sitayela sothando. Mama ngiyayithanda indlela engithandana ngayo. Ningakhiphana amaqhube emaceleni. Hallelujah. Mina ngibe ngahamba nathi ngoshawa umoya. Sanibona indlela benenza ngayo akekho wehlukile nomuntu. Hallelujah. Ngibone kuyinto eyodwa ngicela ukukhuluma. Hallelujah. Oh Jesu. Indlela yokugqoka. Oh Jesu. Wena ngagqoki nje. Ngisala bani esontweni. Hallelujah. Ngiphe ngisho ngeke esontweni uhamba sihlonile. Sizogqoka isiketi eshaye emaqaleni. Oh Jesu. Ngabe lelo bhukwe lakho ovaleka phela vale. Jesu. Hallelujah. Sihloniphe nje ungahambisi komuntu ongakholwa. Sihambe bese bebone nabanye. Oh Jesu. Gabi mfazi ongazalanga uyothi wabonani mfazi ongazalanga sekuyini ngikidakida ngosizi lomntwana lomuntu wesifazane ongakwazanga ukubeletha ongakwazanga ukuthwala umphefumulo waletha impilo emhlabeni. Gabi mfazi ongazalanga uyothi wabonani mfazi ongazalanga ngigijimela ukubabuza ningayilindele impendulo. Gabi mfazi ongazalanga impendulo ithi ngabona ihlulu elangehlula ngabona ihlulu isigaxa segazi elehla phakathi kwamathanga ami ngahluleka ukuletha umphefumulo ozophila empilweni. Gabi mfazi ongazalanga uyothi wabonani mfazi ongazalanga sekusho nina lihlekisa ngosizi lomuntu ongakwazanga ukuletha umntwana emhlabeni. Gabi mfazi ongazalanga uyothi wabonani mfazi ongazalanga le ndaba isithanda ukungihlupha kakhulu ngoba nomngane ofuna ukuhlekisa uza kimi. Gabi mfazi ongazalanga sekuyisikhathi manje sokuthi ubheke impilo yakho bheka ukuthi ubani owabona amathumbu phakathi kwami nawo ozalile nongazalanga. Gabi mfazi ongazalanga uyothi wabonani mfazi ongazalanga. Umuntu wesifazane it's either uzalile akazalanga uyafana. Sinamandla okwenza konke ngaye osinqosi. Hallelujah.